Goes included tempo. Ingabe uyayi saling mithandazo dalo yabazaba uyabona ba mina ngiyawela la hayi kabi kuseni ngiyadwadla nje awema ngolendane wrong kakhulu. Oh my god, man. I took a camera. What the fuck am I doing? Ngiyaphila sizwe unjani bhuti? Oh, into esibanda manje bafethu. Alishaza la alijwayelekile futhi alijwayelekile. Noma mhlawumbe ngoba kade ngawagcina emakhaya ngawagcina ngizahlala le emakhaya. Yabona Majama. Impilo yami ibuhlungu. Sanibonani bani bami lapha. Impilo yami ibuhlungu mfowethu Jesu. Ngobani mfethu asive umfundi kanjani? Angisakwazi ukulala. Yabo sengubeni. Angilali ngibhala nje isonto lonke nje ngihidi nje ama-exam angibambe phansi. Yo, uqeda nini? Ngiqeda next week. Ngiqeda next week but nje siyakhala. Manje usakhalelani mfethu? Ngeke mfana ikhanda lami linzima yabo manje sengifuna yabo manje ngize la futhi ezongihlekisa awusho into ezongihlekisa awusho into emnandi ezongijabulisa mfethu angazi but Ngizokuphi imali? Ngampela khuluma iqiniso ngicela usho into ezongijabulisa Ayabona ngizobe ngiwithdrawing. Hawu, ngazi ngiyakwazi ukwenza umuntu abe happy. Hawu, usuka nini? hawu ngampela uzongipha imali ngampela hayi ngicela ungadlali ngami mina ngiyazi mina ukuthi ungiphethe mina ngiyazi ukuthi ungiphethe mina ngiyazi ukuthi ungiphethe Kanjani? ngiyazi ukuthi ngiphethe nje yabona nje nje yabo lo nto lo Ngiyanakekeke. manje ke phela esusiwafathela imali manje ke Usayifaka nini? Kodwa ngangithini? Ngithi ngibuza ukuthi senibona abantu benkosi. Ngagcina okay but ngizocheck yazi angathi agcina ukubheka inbox wami ngithi ngibhizi wona bhuti kwamanda ngibhizi kakhulu lezi insuku and TikTok angiwunakile ngizocheck uma ngiphuma la so uright kodwa Mina noma sawubhuti kwamanda lapho. wena sengibuza wena Mina mfethu ngiright ngikhathele ukusebenza ngidinga i-break and it seems like nje. ngicela sikhiphane phela sisane out sivele uma ususunga la ngizokuyisa out mina Uzongisa kweliphi out uqela lapho? Nami ngiyayi-out. mase ngisebenza Ngisuka mhlawumbe la mhlawumbe ngiye eDubai mhlawumbe yabona example i-out. Jehova awungeke
manje ngiyazokuthi uzongisa kweliphi out. Hayi bo ngiyadlala ekhaya ngiyabheda. Hayi ungadlali, ungadlali. Mina ngisalinde imali mina. It's fine, ngingigqilaze. Noma ungangisa out la eZanzibar mase ngibuyile yabo. Ya, mabuya-ke nje khululeka. Mina Wabuya nje. ngizokuthi Sun Coast kodwa. Hawu. Hawu yini manje? Ufuna ungisa lapha ka-PG laphayana lapha kwi-buffet. Straight. Ya, sike lapha kwi-buffet shaye sidla lapha sisibuka. Hayi khululeka Jama mfethu. Khululeka. Oh, mawubuya endlini. Ngibuye ejimini mfethu. Oh. Khona phela ngakubona kona. Ungene kona ubhizi nje namanzi athi awubheke le ngane. Isibingi se-Thailand lapho. Awugcwele yini? Awugcwele yini? Awuthe. Awuthe. Indoda. Impisi. Impisi. Hey. Awugcwele luthe. 500 nento uzobuya umajama ebhukuda. Lapho engekho nento engiyikhuluma lapha. Ende ngangidlula ngeke ngihlale mina ngithi ngibuka umuntu ubhizi namanzi nje ngize ngihlale. Hayi. Mara Abanye abantu ngangibona izinto ezakhayo, angazi. hayi plus hayi mase zikusukile kahle. Bezikusuke kodwa ke zikusuke kahle. Bezikusuke kahle. Mawuthe uba serious, awona ngithanda mase uba serious uyakwazi ukuba serious. Ne? Ukuthi it takes time for me to be serious ne? Noma ngamanga? Uzolala kuwena. Bathini phela ngibaboni bathini? Bangihleki. No, to abahleki. Bathi le date ezobe ikhona yaselokhunja le yalapha eThekwini Sun Coast izophunya ebusuku noma emini. Abasitshele bona bacabangani bahalelana. Bahalela ukuthi kwenzeka. Ngicabangani-ke bangani bami emini noma ebusuku. Mina ngicela ukusho ukuthi i-Sun Coast mina. Okay guys, ngiyazi ukuthi labo babuziswa izinto zabo, but sengizokhuluma mina. Mina i-Sun Coast ngiyithanda ebusuku. Buka. Ebusuku i-Sun Coast nice. Emini kuyaphithizela izingane, uyabona? Ebusuku nje mfethu, mina ngumuntu wamanzi. Ngicela sengiyithi lapha emanzini mfethu, ngishaya 2 hours we-prayer, ngibuye mfethu, ngiyihlalele, angingisho nase-restaurant, ngiyihlalele la e-court-weni, i-court, food court, ngishaya i-pizza yakadebonisa. Yazi bese ngenza njalo mara, bese ngiyahamba ngale ngasekugcineni, angazi noma wokoya ngalaphaya, bese ngiyanyuka ngalapha ngaphezulu. Yes. Uyazi ukuthi yabo, bese ngiya ngalapho-ke, lapho-ke sengihleli-ke. At night. But into engiyithanda inama-restaurant anokudla okumnandi shem. Too much. Yeah. Akalokhulu. Hayi into enkinga iTheku ayi yabona iTheku. Ngiyazivamise nokuya e-Sun Coast. Ngiya ngoba ngisuke ngiye emanzini and then ngisale cause ngisuke ngiye ebusuku ngo-12. Masihlale emanzini ngo-12. No, angihlali phela ngisuke ngiyozandaza. And then ke Hamba wedwa. Amantombazane nesibindi yazi. Yazi iphara buka. Iphara ngelize kuwele kubona uwedwa usemanzini. Ebusuku ngidla ingubo emhlophe ende. So sengibambe ifocus ke lapho. Ngelize kimi, ngeke lize. Adlula lapho ngifike ngiphethe ifoni. Bayidlulele. Edlulele. Hayi kodwa akukho safety mpemu. Ngisafe khona.
Oh, babuza bathi asizenibuza manje ukufana nemali yakho. Eyi bapha ubalobuza angicobe ngiyabona amakhomenti. Yo! Ayithiwa Bayifunani? imani uzoyifaka. Cha Khuleka badlala baba. umsirius abedlala. Ngithatha kanjani? Noma ngithi ningithatha kanjani lapho? Hayi. Sithembele ukuthi izongena. Cha wazi isho into engijabulisayo ngoba ngikhathele yabona even ingqondo yami ikhathele uma kuthiwa nginengqondo ekhathele. Yeah. So angazi amanye ama-lecture ngathi afunda phesheya isingisi esididayo. Khona isingisi esiyinkinga nje lana mfethu uma usethela uphepha uvele ungazi ukuthi uphenduleni. Ukuphi nendawo vese ukuphi? Ikhwezela Ngile noma uJayman. useGoli. Ngisegona. Eyi iGoli apha engalifuni. Eish ubufunayo phela likho ekho okufunayo. Sisekhona nje ukuthi Hayi akho bo okufunayo isikole. uvelaphi qhathanga mfethu yo. Akho ubayiqhathanisephi lolo? Awu elakithi bandla siyalazi awu qhatha mfowethu. Uvelaphi yo. Qhathanzipho yabona qhathanzipho mfowethu uxoxela yona elinye ilanga qhathanzipho yabona kodwa ungibuza yona suka siyikhuluma kodwa-ke ngoba usahleli lapho ngakamajama kulungile wamajama awusho mpela ntokazi ntombazane unembuzo engifuna ukuwubuza engicabanga noma Mncube ngangambuza kwaba honest futhi manje anisho manje isikhala somfana usizwa nje njengomuntu man angiqale la mnganami. Angizwena wangihlanganisa nomama Ncube. ehe Umama Ncube-ke ngidlala uyamazi umama Ncube like uyamazi personal noma nje uyamazi. no for now ngiyamazi Oh, no, I just feel like yena udlala ngawe misho leyo nto. Mina ngiserious mina-ke ngiserious. Azingiqale ngibone ukuthi man. Okay, yeah, ubuthathi? ngithi mina kajama uma uqale phansi statement sakho ukuthi umama Ncube sesisizane entweni eningi kakhulu yabo sinenye nje ubudlelwano obunzima kakhulu la muntu womsifazane ungithwalile sithwalene too much so okunye engifuna ukubuza lo mbuzo wami lade ngiwubuza imake no nginenkinga eze wabona uma kuthi khona kade uyikhuluma ingqondo yami iyaphuza ukuthatha mina ngiyaphuza ukuthatha manje uthe wena wena userious kuphi Mhlawumbe ngizwe kabi wena bowuthini? ngithi mina ngikubuzile ukuthi isikhala sendoda ngoba ulapho asifiki nje ukuthi Oh, uyabona ukuthi bengilahleke ngempela njengoba ngiyilana. Oh, lokhu zimanguzwa. To know. But Mazana yakustress but guys amanzi lana ayicha TikTok unesicedo bo. Sebeyangilokhuza la kuthiwa ngiveza izinto ezingavezwa. But bethu as for mina mhlawumbe now uzo understand as for mina no asikho leso sikhala but maybe for somebody you know yena anga yabona and besides guys siphila nabantu la mhlawumbe umuntu anga end up sebona umuntu engazi ukuthi uzomthanda and then basho babe busy
bathandane. manje le process ngiyaxoshisa xoxo le process le yagesi manje ukhanyiswa kanje Na-ke ehe ehe kodwa-ke wena kajama wena mhla uthathwa wawuthatha umuntu owumZulu nginesizathu salokho eyiningi Uthini? wabona cha nje umntombi bakho nje ufanele nje insizwa yomZulu jikelele esingayazi futhi esingayazi ngampela umZulu yabo Lapho ngathi wabona umfana womZulu nje ozamayo kuwena umlalelisise mina yes and I was actually afraid ukuthi hayibo yini engathi ngizothanda enye inhlobo manje yini engathi uyabona ngoba sesila guys sesibona manje izinto zangempela-ke Nkosi yami sengiyiba honest yabo mina mfethu ayikho umuntu othanda isintu njengami mina ngiyasithanda isintu ngiyasazi isintu ngiyasihlonipha isintu ngisho nokugana ngangisho ukuthi yabona mina mhla kuthiwa-ke manje nawu umkhehlo wami yabo nje nasesigcawini ngiyopetuka kuthiwa umakoti enetshe engaka nemphuseni but now I'm looking at the things now mfethu angizizwa mina babuhlungu because ukuthi mese ngiphuma kulesi gaba sengingena kulesi ngifuna ukuzwa ukuthi no yazini ngiyaphuma-ke manje but now it looks like I'm not gonna go for and no, but guys, I'm still gonna think about it because mina mfethu lento yesintu kimi it is too deep man. Manje mekuthiwa ngithatha olunye uhlanga angeke understand yonke lento. Yabo nje fana lento yeah so wena usiphi isinto that's why wena ufuna insizwa ifake ibheshu nje lapha inkinga nje nawo amaZulu kuba kuhle phela vele mase sathana nomZulu but sometimes no ngithe kwena statement sami wena usufakazela inkulumo yami manje egcineni inkulumo yakho izi ukuthi ngithini mina ngithe mina ubuntombi bakho ufanele ngathi ungathathwa insizwa yomZulu kodwa kulowo nsizwa ngathi ungabheka kahle futhi uyilalelisise ukuthi ngeke kunike nenkinga uyabo mase uhleka ama-comment but ke nawe nalela iyangidina manje ngikhanyisa la ngibona kuyafana ngithi kodwa nawe why specifically uzothi Zulu mhlawumbe ungathi umuntu omnyama mhlawumbe wase-South Africa no bengasho elinye intanga manje ngoba yazi phela mina angikwazi manje ikhompyutha angikwazi manje yabo angikwazi manje mina engicabanga ukuthi u-social media i-account yakho ibisitopela kabanzi ngempilo yakho ubukhona ukude ubona amanye ama-scenario a-explainer nje ngawo ukuthi uyabona ukuthi ngale ngane lokuthi nje nomuntu lo nalo uhlanga angena kulona kakhulu i-account yakho nempilo yakho iyayichuza uhlanga leyisholo yona and nezenzo zakho zisho ukuthi wena ubhilonga ngakuphi ngisho ukuthi uyathathwa and ukuphi la ungangena khona khaxa but why ngifuna ukunqaba because mina i-account yami you're not gonna tell ukuthi yabona ngihlezi ngiba nama-comment thato umZulu noma umSuthu noma umXhosa because you know what I'm cultural orientated ngithanda ukuveza different cultures you're not gonna tell ukuthi yini ukuthi mhlawumbe ungathi wena uhambe wagcina lapha phezulu la kuvela khona isiZulu kakhulu because vele yabo bese ngithanda ukuveza isiZulu kakhulu but nje mina mixed uma ugxile nje kwi-account yami uzobona
Okay, ngiyakuzwa ukushoyo. Kodwa inkulumo yami iyiqiniso ukuthi wena mhlawumbe uma kuthi uDlamini okhuluma nawe umlalele, uma kuthi uNdlovu umlalele, noma kuthiwa ubani Sibiya ubezwe mfowethu, ubanike ithuba Nibezwe futhi. bethini? Bethi nkosazane nginazo iy'nkomo. Ey'sikhathini leyo nto anibaceli bazame ngenye indlela. Gcwele isibaya. Phela yazi yona nkinga-ke yona nkinga yethu-ke loyo ukuthi sithi masifika kunina sifuna ukusheshe ukuveza ukuthi kukhona iy'nkomo kube mhlawumbe sikuvezela ukubaluleka kwakho empilweni yethu yabo. Ngiyafisa-ke yona into engifisa ukuthi amajongo ngaso sonke isikhathi angakhula kuyona ukuthi a-understand ukuthi uma uza kumuntu wesifazane angasheshi amtshele nje ngekhaya nangenkomo yabo. Umuntu wesifazane ngiyacabanga ukuthi ufuna uma ekulalela ufuna ukuzwa ukuthi yena ubaluleka kangakanani empilweni yakho noma uyayibona nale ngena leyo nkulumo lento enkulumo yakho emendlebeni yakhe inhle kangakanani yabo. So khululeka uzobathola lolo hlobo elizokutshela ukuthi cha Majamu ukuthi empilweni yami ngifisa ukuthi mina ngiyibona kanje nawe and as a result konke lokho engikuphethe ngikubona ngikuphetha nawe yabo. So uyomthola umuntu okanjalo yabo and yes. Why are you saying that as if angikaze? Ukuthi yazi mfethu mina I feel like at some point ngingazidecide ukuthi yo ngithanda uyasezulwini, but my life doesn't go like that. Sengibonile it doesn't go ukuthi mina ngithanda ubani engifunayo. Umuntu kumele kube umuntu wami guys, kuzoba kuhle. No, wena vele ngiyayithanda inkulumo yakho njengamanje. Vele wena kahle kahle ngendalo yakho ithi wena vele awufuni wena uyafunwa, wena awunayo indoda ebhekeleyo ukuthi mina ngifuna indoda ekanje, yabo. Wena awunalo into ukuthi wena uthi mina ngifuna indoda ekanje, Why? yabo. Injalo yakho iyakuphika lokho manje. Wena umuntu ofunwayo, cabanga wena usucinga wena uthanda kanjani wena umuntu ocingwa wena Majamu, ngoba uyokuthanda ngale ndlela wena umthanda umuntu wesifazane, umuntu wesilisa othandayo wena akho uthanda enhlizweni yakho khona ayobona ukuthi cha lo muntu losifazane ngiyohambaphi naye isikhathi sesingakanani. Inkinga yazi inkinga ngihlele ngisho lento, inkinga esibhekene nayo amantombazane sekwabe iwona azakhela amadoda awafunayo and trust me ayilasti leyo nto futhi ngoba vele indalo iyakuphika lokho. Hayi mara ngingasho ukuthi kwezinye izinto because at some point I wouldn't date. Yabona ngesilungu bathi lento e-type, but angisakhulumi-ke nge-type isn't like isiqu. Umuntu omuhle yabo izinto ezi-useless lezo. But khona into oyaziyo ukuthi if this person enalento, this person I would definitely spend my whole life with this person. For example, umuntu uma ezothi ngifuna umuntu o-honest, ngifuna umuntu onjani njani, one-respect, nawe vele as umuntu wesilisa I'm sure uyasho ukuthi ngifuna umuntu wesifazane onjani, one-respect. So if uthi wena indlela yami iyangiphika ukuthi ngikwazi ukuthi mina ngifuna umuntu wesilisa. No. Asisho kanje wena uzongithola wrong. Uyabona wena njengamanje ngithi wena uyakhona ukwazi ukukhetha kumuntu osezoyichaza kwena ukuthi lolu hlobo lolu lo muntu akanalo akanayo inhlonipho, lo muntu uzonginika inkinga. Kodwa wena Majama as uMajama angabe ukuthi usibani mhlawumbe nangu eyasezulwini noma asithi eyasezulwini noma uSipheyi, wena thola ukuthi i-type yakho uyambona uSipheyi ukuthi uyayibona wena noSipheyi ukuthi cha umuzi yasezulwini nje eyichaza ngale ndlela afuna ukuyichaza ngayo, umbone ukuthi hayi ngeke uyayichaza awufuni, but wena uSipheyi uthi uyambona nje uze uyisholo nawe uthi hayi kulolu hlobo lolu. Leyo nto as umuntu wesifazane vele iyalimaza and futhi angeke ilaste, ngeke ikusebenzele futhi ayikaze yasebenzela muntu engimaziyo ophila phansi komthunzi welanga wesifazane. Engiyichazayo ngeke isebenze.
iphi phela wena njengamanje ngithi njengamanje uthi wena mangikuzwe kahle uthi wena mhlawumbe umuntu uma nenhlonipho nani nani phela vele umuntu wesilisa emlomeni wakhe nasezenzweni zakhe uzoyiveza ukuthi cha ulokhu uhlobo uzobe usuyabaleka ngenxa yokuthi yena enkulumeni yakhe mhlawumbe nasezenzweni zakhe uyayibona ukuthi wena ungeni kuzona. Mina ngithe wena kuwena umuntu wesilisa umuntu wesilisa wena kumele akucinge wena awucingi. Oh, that-ke angiyayizwa-ke manje. Yabo. So wena njengoba ungacingi wena okwakho ukulalela amazwi kubuke nezenzo phezu kwezenzo zakho usuyabona ukuthi hayi ngiyangena noma ngingeni. Oye ngoba velaphi bakithi. But yeah, I hear you, but nje eish. Bafana basenikhulile nina manje. Awusabe uyathi usibani manje uyathatha manje. Oh. Ngifuna ukufana no-anti bangasemakini laba abashada sebeno-30. Sisaphila kanje ngiyasifane nabo. Ngeke siphila kanje thina ngesifane nabo. Indaba manje phela manje sekumele kuthiwa hayi ngeke ziyakushaya manje uyogana. But it's fine. Sekuseduze. I'll just yabo mase ngiyi-ready. Then ke ngizobe sengenza izinto ngendlela right. But hayi manje nanokuthi futhi into engeke ngiyibuke kunina wena lekenge yakho uma Ncube imizimba yenu ikhumba ukuthi athi nibadala kodwa iminyaka isho ukuthi hhayi iy'ngane lezi hleze futhi nengqondo ayakalungiselele ukuthi ingene laphaya esigabeni. yeah, but vele iminyaka iminyaka yiyo shame yokuthi umuntu alukhule. But no. I just can't no. Buya lapho mfethu insizwa zikhethe zishaye kube mnandi. Mengingamcela umuntu walapho ngenze njani? Umunjani? Mengingamcela umuntu walapho ngenze njani? Akukwazi ukwenzeka lokho. Akukwazi lokho. A Turkish guy. I mean. Hayibo, unathi. Kanjani manje? Hayibo, mesifuna ukuthatha no Habibi come to Dubai. Yabona usufuna usilethele usibani la. Silethele ino lesingazazi kahle. Banimali. Kanti ngifuna ngizamela abantu abanemali. That's right. What's wrong with getting Angithi wena futhi unexpected and yabo wena ayikho into emnandi njengomuntu esifazane oyisebenzayo onento zakhe onemali yakhe and ethi uma ingena emdlinwaneni unento zakhe so unexpected wena uthi hlasimpe ungafuna umuntu othi mhlawumbe u-rich unemali ngoba futhi uyakwazi ukuzanelisa ngokwakho. Uyafuneka. Hayibo babasi. Uyadingeka kuthiwa Habibi would be perfect for you. Nangu yabona nje Ima uthi wena umuntu onemali uyafuneka. Awangithi no awangathi unemali mfethu uma ngikwazi ukusustain uthando lwethu noma ngikwazi ukusustain into yethu kodwa mhlambe ngathini let's say ngoba phela ngisho nazo into zakho ne mhlawumbe uthola umuntu okhona mhlambe umshado wena usustain kahle hayi ngoba mhlambe enemali ngaleyo ndlela yabo so that's why ngithi ekhanda lakho ungabi nale limitation yokuthi mina ngifuna umuntu onemali enkulu kodwa mfethu lo uyabo ufakazi ukuthi laphana kahle kahle ayikho ngemali yani. even God knows what I deserve. Nabaphansi bakithi they know what I deserve because they've been giving me what I deserve.
ngeke bengilahle mise kumele ngishade. So phela uma sekumele uthathe akusemele uthathe. Ngisho kona phela ukushada phela angithi. Ngeke bengilahle. Yo, esigabeni esinzima nje ngathi bengiblessa kule mjolonyana le engiblesse bengahle imali wezikawona. This session is very informative. This gentleman sounds like an experienced psychologist. One thing about guys, that's what I can tell you. He's very smart. But guys, again, yeah, gonna shame. But I don't want to lie to you. Because as much as nje ukwazi ukuthi kodwa futhi ukuphi ukusustain ukukhuluma ngakho ngiqale nje before nje Mkhize sibona baba kunjani kumkhize naphela. Yeah, uthini kaJama? sustain. No, lalela. Lalela. Mina phela ngisho ukuthi umuntu wesilisa kaJama. Mhlambe oseyimisele ngokuthatha. Make sure ukuthi lonto mhlambe lo muntu wesifazana noma lowo mshado useyakwazi ukuthi abe support kuwona and enze konke kumele akwenze ngempela. Yabo? Mina sengiza kuwena ke. Hey, kabe yamamba kanjani lapha? Wena kaJama uthi wena ufuna umuntu onemali. Sengiyathuka mina, yabo? Into esingithusa ukuthi njoba nokuthi ufuna umuntu onemali kodwa futhi nawe uyakwazi ukuyisustain uyiphilise futhi unento zakho futhi awudependile kuyena vela umuntu ngoba ezofika ekulethe empilweni yakhe automatically uzokwazi ukusustain ngalezi zinto akanazo ama resources anawo aphethe uzokwazi. But wena ngifuna ukubuza ukuthi uyikale mhlawumbe umuntu ufuna abe nemali engako umbona mhlawumbe uthi kangakanani ukuze uyifake kuyena. Why is it automatically qala? Why is it automatically uzokwazi ukuthi anginokhuzi? No, lalela vele mina ngineshow ukuthi umuntu wesilisa sefuna ukushada noma sefuna ukuthatha usuke seyimisela ukuthi abe yisupport kumuntu wesifazane. Uma ngayiphi indlela ngisho ngathiwa umuntu osomatekisi okushelayo ngisho kuthiwa uyini ngisho kuthiwa usebenza ukwenzani yabo kodwa ine point ukuthi usiyakuthatha automatically useyayibona nosenawo amandla ukuthi akhona ukukusupport akwenzele konke yabo wona usuthi wena ke hayi cha mina sezini ngifuna umntana onemali. Umbuzo wami usuthi kanti lobo budlelwano noma lobo kunjani usustainwa iwealth yomuntu noma iqiniso lomuntu nokuba honest kuyena nokuphila nje kahle ujabule ngoba iqiniso lithi noma abantu benemali kodwa futhi imali yabo ba-enjoy lingekho iqiniso ne-happiness. Obviously bro, into eqhama kuqala uthando, inhlonipho, happiness nani. But I can assure you guys, yabona a relationship that doesn't have money because niyinkinga. Ufuna ungizwa mina ngikhuluma ngokuthi imali ayikho uzokhona ukukusustain akwenzele konke phela ngikhumbula ukuthi lana emaklasi angafani they have top class, middle class masukuba le lower class yabantu siphila nabo yabo emhlabeni. Ngizophendula lo othi qinisile lezi zinto zithanda imali ungathi izinto 1 2 uma unemali wena yebo ngesingayithanda imali ngesingamthanda umuntu onemali because siyaza afforda nawe ke kumele maintain lento engiyo ungathi sithanda imali. Lalela kaJama uphuma kulo muntu ngithi mina vele uzokhona ukumaintain umuntu osilisa lo uzobeka kodwa umbuzo wami la angithi yabonga ngoba sinamaklasi ahlukene top class sine-middle class and ne-lower class yethu yabo kanjalo. So njengoba amaklasi amathathu and vele amadoda akhona khona indoda elithole ukuthi kwi-middle class kube khona i-top class lo une-weight enkulu lo uyazama ngakhona ukumaintain isimo
lo khona futhi angakhona futhi ukuku-maintain-a ngendlela yakhe afisa ukwenza ngayo. So wena kulabantu abathathu uma beza kuwena empilweni yakho we-top class, middle class, lower class, uma ecela uthando azocela uthando ungakhetha muphi? Mana ngithi ngiyibeke kanje then wena uzothuza ukuthi lo muntu engizombala ufola under yiphi class then uye-ke. Ayikhalele. Uma sizokwazi, okay, well, uma ezokwazi ukuthi maybe let me see, once a year, once mncane, twice a year, masizokwazi ukuthi sishaye nje i-vacay uma sisesawuba i-vacay abroad. Dubai nyana, Singapore nyana, yabona. Yeah, my brother. So uma sesiney'ngane kumele akwazi ukumentena iy'ngane aphinde amentene mina. Hayi, waqala wapanyapanya manje. Umsebenzi wakhe. no ngilalela no ngidlalela uthanda ngikulalela ngumuntu olalelayo uma ukhuluma. Mina ngithi njengabe ngithanda imali kuphela siyayithanda ngoba siyayisebenza imali wena ufuna ukuzwa. Hawu. Mfethu, as long as engasebenzi like akabe maybe abe nemsebenzi bese sabo-4 somewhere there, businesses, I mean somewhere there bro, in the standard leyo 4 more. Asiqale la kaJama before sengizokuphendula. Uyazi kunabantu besilisa thola ukuthi abasebenzi yabo kodwa ba-right bayilento abangakhona ukuthi baye phambili. Ukhona umuntu kaJama angafika empilweni yakhe wena ashiye indlela yokuphila futhi kube ukuthi ukuqala kokuphumelela kwakhe ngokufika kwakhe empilweni yakhe. You know lokho. Kunomuntu ozosuka manje uthola ukuthi akanalutho and ulakuthina nje kulabantu ababizwa ngo-zero. But what is he doing about that? That's another thing. What is he doing about that? Okay, yazini awuthi ngiqambe serious-ke manje guys. Bengidlala sonke lesikhathi bengihleka kakhulu. Awuthi ngingene-ke manje. Okay, umbuzo-ke, what is he doing ngalokho kokuthi akanalutho? Asiqale lapho nje. First things first. No, kaJama. Nangu umuntu. Ngiyazi khona this mentality noma the philosophy noma ideology ukuthi ujulelani ungenamali noma uzelani othandweni ungenamali. Engazi ukuthi inhliziyo isuke ibophekile ukuthi ungajoli. Inhliziyo iyathanda Jama. Njengoba ithanda kusho ukuthi kumele ube namali kodwa lento engaphakathi uyambona ukuthi uMaJama kumele umkhombise ukuthi uyamdinga ngisho ungasebenzi noma ungenalutho. And mfowethu kaJama sibonile lokho kukhona abantu othola ukuthi bebeyingelutho kodwa bathola abantu besifazane othola ukuthi bebewutho bagcine sebekhula nabo sebelento efisa baye phambili ngenxa yokuthi wena usufikile empilweni yakho. You are aware of that? Kodwa-ke guys akumele futhi siyikhohle ne-reality guys, uyabona angisakhulumi-ke ngathi. Mina ngiyakwazi guys, one thing about me, I can be able to date somebody who doesn't have money but who's trying by all means to have money. Angikaze angifuni ukuthi ibhadi but kancane ngithola umuntu noma ngibe sebudlelwaneni nomuntu Nkosi yami emalini uyabona ngijwayele nje ukuthola nje abantu abangaphezu kwabo. But that's fine. I would date somebody who doesn't have money. But uyazama yini? Because guys, like for real, if ungazami mina ngiyahereza mina when it comes to money ngiyayithanda imali ngisebenza ngakho ngifuna ukulungisa nangu-aphiwe. Yes. And another thing, because sisemhlabeni and most amantombazane lawa kanjani, vele you can't run away from the fact that amantombazane ayayithanda imali bafethu.
Angifuni ukuzenza inja but iqiniso lelo. Bese kuba khona abafana kodwa nani bafisa ukuyenza kakhulu. Kusuka umfana nkosi yami osebenza angazi nje oyigcizelayo kodwa ayofuna umuntu onjengomahu. Kodwa nawe uyabona nje vele. Hhayi kodwa nani kazi ningarelate umuntu akayibhekele yakhe ningayivayeki ngene. Ima kajama mina ngifuna nawe sikhuluma le nkulumo ngempilo. Yabona impilo yazi impilo kuthiwa impilo enobungcwele. Impilo engena pressure ene-happiness enokuthula. Ngicela mina kahle kahle ingqondo yami ilapha ukuthi ngihamba ngaleyo mpilo eneqiniso kakhulu. Ngicela ungenzele iqiniso ngikubuze umbuzo. Ebudlelwaneni bakho umuntu othola ukuthi benemali yini mhlambe oyirikavile noma yini oyifundile noma enakho kajama unakho yebo siyabona unayo imali and uyakujabulisa uyakunika imali uyabo kodwa namhlanje futhi asekho eduze kwakho empilweni yakho seniluzene manje akasekho eduze kwakho kodwa futhi benawo wonke lama-requirement noma benayo yonke le mali angakhona ukukujabulisa ungahambi kodwa namhlanje awusekho empilweni yakhe kwenziwa yini lokho Aka-understand yazi. noma ungangena definitely Kade sasanambi nemali and no njengoba wena uthe wena unenhlanhla ukuthi uthole abantu abanemali aba-right aba-affordayo and abakhona ukulokhunja kodwa njengamanje abekho empilweni yakho kwenziwa yini lokho bengekho empilweni yakho it's very easy. When it comes to me, bengifike ngithole nje kade ngisho umuntu o-right. Yazi inkinga ibiqala kuphi? Esithenjini. Ibiqala nje entweni eseceleni, isithembu. Umuntu avele aqala njengesithembu. Hhayi-ke, mina ngiyehla nkosi yami usangitshela ngakho. Ngiyehle because isithembu is not for me. Yabona? Hhayi ngoba mhlawumbe kukhona iy'nkinga as only that. Nginalelo bhadi, yabona-ke ibhadi-ke le engihlezi ngibhekana nayo. As much as ngiba nenhlanhla ebusuku avele aqhamuke naleyo nkinga vele ngiyehle. Khombisa futhi aphiwe ukuthi it's not like I'm after money because if I was after imali bengizohlala ngithi hayi vele ngeke hleze nami ngizozela imali. Mina ngiyehla nkosi yami unamamitha wangitshela ngesithembu. Njengamanje i-decision yakho isifuna into ene-peace kuwena. I-decision yakho ifuna into ene-peace kuwena. Yebo, ubungaboni lento yakhe kodwa i-decision yakhe yasithi wena ufuna ukuzakhela i-peace kuwena. Sho ukuthi isinqumo sakho ayikhohle into ukuthi unemali sabheka ukuthi lento izongilathela injabulo okufakazela ukuthi noma silakho uthando imali into enezela ngaphezulu kodwa into yokuqala yini injabulo. No akekho vele akekho no akekho no akekho usho njalo yabo. So into engizama ukuyiveza kuyenzeka ukuthi kajama uzothi ubuya la ubuya khona uthi uyehla nje useThekwini mawuseThekwini uthola insizwa nje ezofika ichaze kuwena and uzwe ukuthi lo mfana wakhuluma and discover ukuthi i-background yakhe mhlambe ayikho right. Ubheke ukuthi hayi udiscover ukuthi i-background yakhe ayikho right kodwa futhi ukhulume kahle uqedile and wabona ukuthi lo budoda anabo kuyinjabulo kuwena bukwenzela yonke into kodwa wena mase ubuya back ubuka into ezisemaceleni kwakhe akakabi namandla ukuthi mhlasimbe abe
ngale ndlela leyo ukuthi akhona uku-afford into ey'ningi usakwazi nje ukuthi ay'philise nje kahle. Ungathini ngomuntu okanjalo angafika manje empilweni yakhe azocela uthando? Bebengaqali ngaye njengoba nje ngisho ukuthi I've dated somebody ongaba kuleso simo, even worse, even umuntu ongasipali-ke. So if kuthiwa ngempela I love the person, then I would date the person. But I would date the person. Mako, I would date the ungamde person. okay, ungamjokodla ningajo ningadeyitha naye nibe budlelwaneni ne? Ukuthi impethu wena you're not a girl, awuyazi ukuthi lento ibuye ihambe hambe. No, izwa. Mina khona ukuthi yazi ngihamba ngani? Funa nanokufundela ama-comments ngala cause awawaboni ne. Abathini? Ukhatha ubethe sometimes kutakugona ukuthi I'm sorry, sometimes kutakugona umthanda imali kodwa imali iyisidingo esimqoka kakhulu. True. Omunye igama lakho udot uthi don't be tricked, money is needed, which is true. Omunye uthi athi why nina nithanda imali yabafana. However, okay, udot uthi and a broke man will tell you about his table. That's why you must stick to Habibi. Clock it. Senzoqeda. Uthi uthandiwe kaMajola, stick to what you want. Uba kaMajola when noma yi. Okay, I'm not Majola too, but okay. Stick to what you want because you're working hard. Because later owenza imali encane. Okay, I don't get it. Badlala ngayo. Aphiwe uhlezi ekhala. Aphiwe badlala ngazi laba bazi imali kuphela akukho kunye. Imali abambili hayi babazi relax. He will feel inferior. Vele uzofila. Uyasezulwini uzofila inferior and ngiyazi it's not something nice. But yeah, correct. No, mina okay. Yabona bafethu kahle la into esemqondweni wami. Babazi ubudlelwano obuholi obune-peace. Uyabo? Mina ekugcineni ngifuna ibe khona lento ukuthi vele imali ibalulekile. Yebo, iyafuneka. Kodwa hayi ukuthi othandweni into ejabulisa kakhulu imali. Simbonile uMajama thola simtholile uKajama esitshela ukuthi uthole umuntu obe right kodwa ngenxa ukuthi ufike nento engekemakheli iphisi waphuma. Mara khona umbuzo. Cha iphisi iyaletha yini ukudla etafuleni? Lalela nabusani wabona njengamanje lo muntu lobuza lona futhi afuna ukungilalela, akafuni ukungizwa. Akafuna ungizwa. Mina la ngikhuluma ngomuntu okwazi ukusustain, ukwazi ukumeneja, ngakhona ukumeneja kwenzela ngempela. Yabo lona. Kodwa ekugcineni ngifuna sifazi la sonke la Kajama abane lapho nalapho ukuthi imali noma ikhona but ayilethi peace futhi ayilethi injabulo othandweni. Yeah, let's injabulo, not peace. Bro, we're always happy when you have money. So yeah, let's injabulo, but not peace. Imake. Lese asenze umdle ngifuna ukwenzela umzampo nje njengamanje akusithi ujola nje nelinye nomuntu nje asithi nje wathini Hey my God. mina ngifana ngifaze kobe iqiniso kimi yabona mfowethu imali siyayithanda ngoba senza izinto ezisijabulisayo ne
and simitha amanye ama-objectives sifisa uku-achieve ne. That is good and siyakubonga nalokho kuhle. And makhona umuntu wesilisa okhona ukuthi akwenzele lokho. Kuhle lokho. Futhi kuyafuneka ngempela ukuthi kwenzeka, but mina ngifuna ungifakazele ukuthi uma-ke lowo muntu esenza izinto ezingakujabulisi ehlukumeza umama wakho still ekunika imali, usazoqhubeka ujabule? No, Awulesi but akwesithi umyeni wakho ushadile, unengane kwenye indawo, mhlawumbe seyimisise someone already senishadile. Uma ekunikile leyo mali wena njengoba ungeke uhappy, uzo-enjoy imali yakhe? no, but why are you acting as if umuntu ongenamali is peaceful? Why are you acting as if umuntu ongenamali perfect? Because leyo nto comes both ways. Awunamali ungangenza ngingabi right, unemali ungangenza ngingabi right. Kodwa kungcono-ke lana-ke unemali awungenza ube right, uyayiletha leyo mali sharp. Wena awunamali kodwa futhi ungibangela lento ungibangela. What do you mean? Nakho Wena njani? ngifuna ukufunda lapha uthi uyuza futhi sifuna imali thina silandaweni peace sharp. U-athi uthi ngihlulwa yini ukuzenzela imali, sinayo imali aphiwe siyazenzela, ikhona khululeka. Uqhatha uthi bhuti uyakholelwa umbuzo-ke lo ngicela uzomphendula ngisengiqeda. Uthi bhuti uyakholelwa othandweni olungenamali na? And then futhi lichaza ngani wena? Okay, umbuzo kaqhatha lo nibile. Okay, athi uyuza iphisi soyibona izulu. U-athi wena ngoba uhlezi eyikhalela uphinde uyakhala uthi lezi zinto zidlala ngathi kuphela nizoncipha ngenxa yabantu aphiwe Asiyangiqathanga ngathi umbuzo wakho serious. Uthini umbuzo kaqhatha? Kunjani Sitofuthi? uqhatha uthi mfethu uyakholelwa na wena kuthanda ngenamali? If or whatever answer uthi yini echazayo ngalo. No. Well, Qhathanzipho mfuka baba. Inkulumo yami mawuyilalisa ayishayi imali. Ayishayi imali kodwa iveza ukuthi othandweni not ukuthi imali mhlambe ebaluleke kakhulu. Yabo? Vele Qhathanzipho liyabhora uthando. Ushonaphi-ke lo sisi? Asithi ngiyamchazela. Ngiyamchazela, simshiyeni manje, simshiyeni. Okay. Bafethu, mina ngiyofunda manje eish. Sengidlalela TikTok kancane ngashaya umoya. Ngaqala iy'ncwadi zami manje. Sanibona bangani bami. Sanibona. UkaJames sobe simlande. Hayi sobe simlande ukaJames.
So bese sim-invite asiphumeni again.